Uhulumeni yini yena angayenza ukwenza umehluko emphakathini kulabo aphila nabo kulisana nokuba siyakunozipho njilo. Ngicela siqale la kule muvo nonzipho. Ngicela siqale la kuphosha encwane. Le ntombazane le yavele nje ikhethela nje ukuthi yona izokwenza umehluko kwamanye amantombazane. Le foundation yakhe ebizwa ngokuthi Phosha Encwane Foundation. Uphumazabasha lapha awuzeketheko. Sanibonani. Igama nguPhosha wakancane uzokumanzi unyama kayishikisha ngiyabonga ukuthi sibonga lithuba. Mina kunamagama engizowadlulisa nje useshilo Masi beshilo Triple Z basho bathi usefikile umuntu esimame uyena futhi akuyindawo. Kuhle ukuba isibusiso kodwa kubalekile kakhulu ukuba isibusiso kumuntu umuntu. Ayikho into emnandi nje ukubungwaza njengabantu esimame. Bathanje mewukuthi ula uyakhuphuka bakhuphela ke nawe mewukuthi uleli izinga leli phezulu kube khona bathathana unyuke nabo futhi uye phezulu. Kunamagama ke abapastors zonke service zonke kuphela ngawo ngathi ngancamela ukuhlala emjondolo noNkulunkulu kunokuhlala kumenshini usathane. Sikhumbule ke futhi ukuthi asibusise futhi ngendlela efanayo. Umuntu nomuntu une destiny yakhe. You are destined for greater things. So wena do not compare chapter yakho ne chapter yomuntu uqhubeke nje phambili ngine foundation mama Ungazikhathalisi nomunye umuntu. yes ungayikhathalisi. Ngine foundation iPhosha Encwane Foundation edila ne women empowerment idila kakhulu ne entertainment. Ngiyadatha ngithi maphesheya kade ngihambile babdu Mandlovu yonke Phuma nase-Portugal, Phuma nase-Italy, Phuma nase-Capri Island, ngiyahamba futhi next week nge-South Korea, ngiyokwenza njalo. So into engishoyo abantu bakithi kumnandi ukuthanda abantu bakithi abanye besimame nanokuthi basisupport basikhuthaze. Thina abanye bethu asiqhamuke emakhaya right. Kuyikona ukuthi sifundisile lento oyiyona ukwazile ukuthi uyifundise. The power of social media. It's totally up to you how you use it. Kunabantu esibalandelayo njengo sizama laphayana kunezinto abayipostayo kunabantu futhi look up to you obamentorishayo nathi sibancane nje sinjena we do look up to you guys. Thank you so much. Bese siyakunozipho sisecela nensizwa ke bro.